We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. Uyizwele njani mfowethu mayigama? Yo. Mina ngijabulile mfethu. Igama ubani iqala? uSamuel Mlambo. Yamlambo uthini mntakakazi? Endoda mina ngijabulile. Ngoba le MTN. Yo. Ngiyethu. Inhliziyo wathi ubusuyiphethe ngesandla. Ngiyiphethe ngesandla ngempela umpumdala ngoba yo. Yeah. Haya bese ngithukile. Yeah. Bathi benginethemba ngoba ngiyayazi ukuthi le MTN ngeyethu. Yebo. Mama mfethu. Always forget we win almost 5. Almost 5. Abanye bawinini. Obani ona mthuthu. Ilaba. Yeah, mana, okay. Ekugcineni niwine kanjani? Easy. Yeah. It was given. But Perez is just a name. Let's see if it's just a name. No, Perez is not just a name. It's not just a name. It's a brand. It's a brand. A brand. It's not just a name. No, it's a long and over for it. Sure.